Ngiqhubeke futhi angazi ukuthi unayo ingane? Ya ingane nginazo. Zongaki nje? Zo-3. Engathi ngigagamelile yazi Ayisho ngibuza ngoba mina ngazi anginayo yabona ingane. So manje sesiqala sekutrainele mama. Ulindeni ungenayo ingane usongaka. Phela mama sasikhula emndenini engafani yabona ukuthi Three ngempela sho. Yeah, zo-3. Okay, shuthi ngakimi singasho ukuthi teenage pregnancy is for real. Zo-3 nje zikhona. Hey. Abafethu abashonga kodwa abashonga abafethu ukuthi ngaba nesimo sengane yabo. Ngoba phela ngeke ngathi ukuphetha naye umbali kodwa bekumele ayisho kodwa lento eqaleni ukuthi hayi uzele lo muntu. Hayi shuthi yena okufihlelile akafunanga ukutshela. Hey, umoya wami ushona phansi ke mama yazi ngoba nabe ngithi uzongizalela indlala ifa kodwa mawusunayo yakweminye imizi. Oh, shuthi wena awumthandi umuntu onengane. Ngisho ukuthi angimthandi mama. Ngithi abathanda nebodwa benengane. Oh, bathanda nebodwa abanengane. Bodwa benikanga ba right mabebodwa. Mina nginayo ingane yabo. Kube nginayo ngabe siyathandana so ngoba sinengane vele ngibe ngeke kuzokube nankingi yabo. Shuthi ke usazoqhubeka ubheka abangenazi ingane ngoba wena unayo. Nathi sinengane. Ubaba oyedwa noma ubaba abahlukene? Hayi ubaba uyedwa. Uganile phela wena. Shoda khona sengishadwe. Kodwa phoma ukuthi unengane zo3 kubaba oyedwa kodwa futhi awujoli nilindeni noma kwengane waphela. Mina kube nengane zo3 na mhlawumbe ngabe yawo. So wathelwa ngomswane kwamathe le kwanongo. Hayi shothi angicabange ngokufana. Hayi mama. Ngempela zo3. Ayikho ngisho neyodwa, akuyona ngisho yodwa. I have a crush on you. Happy Tuesday, South Africa. Hello, hi. I hope you're doing okay. Igama nguSinengwa Kanene. But of course, if we VIP yasemhlabeni, then you get to call me Antama 2000. And I would like to welcome you to Select Africa TV. Izokuseta. This is yet another amazing episode of I Have a Crush on You. And please do remember, it is season 2. So namhlanje njengenjalo seDurban in Glenwood, and namhlanje for the first time ever we are about to witness some young love all the way from Campus Vibes. So uSbu usiphalelile wathi he has a huge major crush on uNokwanda. Uthi ufuna ukuba isibusiso sakhe. Akasibheke ukuthi uNokwanda uzovuma yini ukuthi asamkele lesi sibusiso. Uyamfaka noma uzomkhipha. If now you're ukuthi sikusethe and you have someone you'd like to approach but you lack the bravery, you lack isibindi, you lack the liver, then khuluma nathi on Select Africa TV and sizokuseta. It could be someone you are crushing on romantically. It could be someone ofuna ukuba umngane wakhe platonically but uyasaba ukuthi short friendship. It could be someone you want to work with. It could be someone ofuna ukum-appreciate. It could literally be anyone. Uma kuhlambe kunosaziwayo ufuna ukuthi ushaye wine and dining naye but awazi umngena kanjani. Uyawaziwa ama DM, balele Select Africa TV on the email address down below and sinasenza show ukuthi we pull through for you ngoba umsebenzi wethu ukuthi vele sizokusetha. Njengenjwayelo ngiyangibona man. Andisemhle ansababi here. Ngikokuse impahla plug. If now ufuna uplug wempahla then follow them on social media. And please do make sure you also check out our website on www.impahlaplug.com. Yabona ukuthi ngiyimbali. Yafuna ngibimbali yakho? Ngiyadlala. Okamanje samsobheka ukuthi uNokwanda uzovuma yini ukuthi abimbali yasibu. Ngilandele and while you follow me, don't forget to follow Select Africa TV. Let's go! Sanibonani, igama lami nguSibusiso Mathe, ngihlala eGlenwood. Ngibhalele I Have a Crush on You because ngine crush uNokwanda Mabika ohlala Durban Central, funde Howard University. So mazi through umngane wakhe, base umngane wakhe ngacela inamba kuyena and wanginikeza ngathi ngamtshela uNokwanda because mhlawumbe azofreak out but ke namhlanje ngibize la kuzomtshela ama feelings ami nanothi ngizizwa kanjani ngaye. Wena abantu bakamatha abakabaciza ngathi abakamabika. Umzila nkathi oncane nomhlabomfu. Uthenjwa. So kushuthi silindele nje ukuthi ngoba kuzohamba kahle namhlanje uNokwanda kuzomela akwenzele itrail baluzila ngathi. Umzila nkathi. Makulethela ukudla emotweni ngalelo suku bese lokho kuphuma ngapha ngemuva ngiyakuyiphola engabikiwe. Yeah. So how have you ever spoken to Nokwanda since you have a number already? No, my
angazi Ubene kwababa ukuthi uyahlela. yeah so Kodwa ubuzothini because by the way it sounds it's like uvela unokwanda akazi Akazi, yabo. nabani. So how do you even explain ukuthi hi igama lami nguSibu number yakho Angazi, ngithathe yabo. ngifuna ukuthatha ngiyakuthanda that's just crazy. So Yeah, that's uvela why. ungekwazi ne. That's why ngivele ngambiza la Manje phakathi uthathelani nami? emphakathini yeah kuze ngazi ngizomthola kuphi uma mhlambe ngiyabheda yabo ngeke yazi vele impilo yami kanjani. What is it that you like about Nokwande into uzobhala ushow? Unomoya ophansi umuntu ongibona ngathi uyahlonipha phela vele umuntu ngeze umazi ungazi ukhulume naye ungazi nibe ne-encounter naye yabo but nje yena ngibona unomoya ophansi uyathandeka nje uzombona uma afika bese uyangitshela ukuthi ngenzelayo ukuthi yeah Uye nginehlo-ke ngizokutshela nje uthi listen ungitshela ukuthi akuyona le but yena umuntu right nje uyahlonipha futhi yabo yeah noma ngingazi ngikhulume naye she looks like she looks like okay I get that so are you also part of i-university la funda khona because ngizwe mention ukuthi she's a student no mina sengaqeda So what sister yani but ufunda lapha mase umngane wakhe afunda na esikoleni sabo Howard so yeah into kanjalo if you don't mind me asking wena ubukade wenzani esikoleni ngafundile mina i-UFS ngingaphoqeka ukufa-ke mangase kuthiwa ufika etafuleni Nokwanda awazi ukuthi uzomtshela ukuthini ngoba wena kumele ngabe ujwayele ukuthi ulimi liyayishelelela ngoba enkantolo niphila ngaleyo nje nihamba ngalo line ukuthi ulimi nje kumele liqonde hayi noma yini ezokwenzeka ngizenza sure ukuthi ngomnika ukusenhlizweni angeke ngize ngiplan yabo ikona okuyingona phakathi ngamdidisa ngimtshela ukuthi uzokukhandela inkandla yakho wena kuthengela ibhanoyi yabo ngibasusa bonke kuhlale wena emhlabeni hayi ngabe thina sophefumula kanjani sophefumula ngenxeba hayi nje Eastern Cape sophefumula nami siphefumula umsasazi yabo okay so angifuna ukuthi ngilibe emphasize ukuthi she's going to say yes because I'm trying to be as positive as possible ukuthi if sizoba negative manje sisuka then it's pointless ukuthi sibe la why are we here so mengabe seqomile uNokwanda what do you like doing in relationships are you the type uthanda ama dates are you the type who prefers being indoors nomuntu wakhe are you the type who ufuna uhlezi unaye noma uzodinga space awufuna inqinane like what's your love language and how are you hoping ukuthi relationship is like what isingisi sangibaleka bana but yayabothi ngifuna ukuthini no but mina ngumuntu othanda ukuphuma nje yabo like doing things ngaphandle besides ukuhlala endlini nakhona ngale nto yabo gcina senizondana why lahla amaphepha phansi why wenza yenza besolahla amaphepha ngomeni wasepark lapha ngaphumula ushiya kanti masiphuma akulula ukuthi umbone ukuthi umuntu ukanjani mhlambe nabanye abantu bathanda mhlambe nje for example e-restaurant yabo how do you treat a waiter mayizosenza ukuthi hey lapha uthini security yabo uthini security yabo umuntu kanjalo but I doubt ukuthi umuntu kanjalo but ke ngumuntu othanda ukuphuma not clubbing though umuntu wami that's why I draw the line clubs I get wait so you don't like clubs or you don't like clubbing nomuntu wakho clubbing nomuntu wami I do like clubs I play clubbing because ngidlala keyboard yabo so I frequent the club scene but khamba nomuntu wami why though I feel like that's the best ukuthi hamba nomuntu wakho because no ithuni la ngeke cause accuse omunye of doing stuff whatever because no ithu benila nibonile what happened and went down hayi ngasister clubbing ngiyakwazi ukusuka ubone intombazane ihleli nabanye bafethe etafuleni yabo isuke e-toilet uyibonisa ingale e-toilet enze okunye ibuye futhi ihlala etafuleni kube ngathi awenzanga lutho so kunaleyo PTSD ngayenza ngisho ehamba nama girls akho ungekho wena but at least zobe ngithi at least vele ngizobe ngingekho yabo ula nokuthi uzongidelela ngihamba ngikhona ngabonela amajuda edelelwa engazi ukuthi ayadelela yami ungekwazi ukuphawula oba uzothi ungena indaba zabantu ababili usalugaxela it's vele sixabanisa ama-clubbing page so yeah club is no but mhlawumbe kuyobuka ibhola because umuntu oyithandela futhi ngobuka ibhola and maybe that's why I can take a tape yami because ayikho hlupho umuntu stadium iphuzelele sijabulela ibhola shayezandla siyahambela okay so do you have deal breakers cheating first and foremost alithetha lelo uyalahlwa ngawufuna ukunderstandisa yeah ngang-understand this futhi mangiyitholele ungalokhu ngitshela ukuthi it was a mistake it wasn't cheating takes a lot ukuthi ngavele kube mistake awuzange uvele wawa embhedeni nalala so cheating yeah deal breaker yami le ney'ngane because nanginazi iy'ngane manje mangabe nayo ingane mawube iyodwa
Okay. Baba akube ukuthi mhlawumbe siwashona. Hayi ngeke sibufethe. Noma mhlawumbe awuba nje la eSouth Africa eKZN eThekwini. Baba khona usebenza eZimbabwe futhi nakhona usenda imali kuphela. Umdingela kwikhanda. Asimceli impela. Yeah, because mina anginayo ingane yabo. Yeah, I get you kuleyo perspective ukuthi nayo ingane awunayo. Manje ungenza njani mawukuthi uyambuza ngengane ukuthi unayo ingane vele ethi eyokuqala ina. Cha ngabe mhlawumbe ngeke ngaba nenkinga kodwa angeke ngimvezeke ekhaya nasebafethu. So kuzoba into Kuzoba into ngeke kube ne future so le ndaba kade sikhuluma ngayo iqale ne tray eguqile ngeke usayaguqa phela manje uyaguqa phela kodwa ke anginangane mina mhlawumbe kube nami nginazo ngabithanda unesungaki vele yabo sibonisana ukuthi unezu 3. No, but it's fair because there's no way ungafika udoje i-teenage pregnant. Stepfather. Can't be. Cabanga imesh siqala ku season 2 igame siqala mfethu bangihleka nabafethu lapho ukuthi awu manje wathatha Mama Africa wazofakela ku TV. Mama Africa. Yadelela sibuye and it's funny because ufuna intombazane nezizotha. Yabona ukuthi indaba ngefoni mina ngile yona kumele ibe. Oh khona nje complementary. Yeah. It is complementary. Okay, so what kind of relationship are you looking for? Because I know that sometimes people just want to, I don't know, fool around, abanye bafuna ama vibes, abanye bafuna a serious relationship, ukuthi ufuna ukuthi nibe committed and tied down to each other. Omunye uthola ukuthi ufuna relationship serious but not ukuthi we are dating to marriage. So bona if it leads to marriage then yes, we will get married. So what kind of romantic setup are you looking for, Unokwanda? At this stage of my life, ngifuna into serious. Yabo. Mhlambe yena kusengaba umuntu othi she wants to fool around. Mhlambe sofika kuleyo conversation as time goes on mayivumba relationship but mina sengumuntu ofuna into sifuna ukusettlisa down manje. Yeah. So if izinto zinihambela kahle nje even leminyaka ezayo then we are tying the knots. Yeah. Hopefully, okay. Yes. No, that's good. Ngifuna silibe sihlala kwi positive side. So then hopefully everything is going to go. Because uzongiqoma vena namhlanje ngithi. Obvious. Otherwise ngabuya phela. Awamfethu, ngiyichips ngithi. Turns out sawathola ukuthi I personality yakhe it's too quiet for you. Sizokwenza njani la mhlambe ni awkward no yi2 ke. Ngizomqaqa. Okay. So umqaqa. Bonke abantu abaphaphayo bazi namhlanje at some point babethule. Yabo. And then they warmed up to whoever babedilana at that time. So there was a point nami ngangithula manje ngithi ngiyaphapha. Mhlawumbe khona bangazi ngithula. Yabo. Wena ungazi ngiphapha mase ungibona kwenye indawo futhi. Ngiyamangala manje lo sithi zangaka manje ngapha ngiyamazi. Ngihlala na Truth I'm the only person who offer emhlabeni esevele nempilo. Bakhona vele. I'm a special case. Yeah, I'm a special case, but it's cool. Today is not about us. I'm a special case. It's about you. So how excited or how nervous are you about today? Very nervous. I'm not gonna lie. No, but njengommeli kumele uthathe amanezo beke sayidini. Mase ukhuluma naye lapha kumele ufike ushaye your honor. Maye uthi no I object. Yawo ulibumuza ezeze nayo uthi uyimama la ngempela ulibumushaya ngo your highness yabo uthi umbeke lo ndawo. So I trust you for the fact that you are a lawyer. Well, went to law because it tells we attorney and it's different and blah blah blah. I'm still a lawyer. Yeah. For the fact that went to law, I trust you and ubuke ngathi story sakho yasazi. So let us go and take the story and make it practical and put it into practice. Are you ready? Yeah. Never spatting ready. Stiff. It's gone. I'm so busy planning to sing. I wasn't going. No. All right, cool. Let's do this. Right. Welcome back in Mbukeli Wami Omuhle. So thank you so much for tuning in to I Have a Crush on You season 2 and this is Select Africa TV. So whether you're watching from South Africa, Zimbabwe, England, Nigeria, Paris. Thank you so much for tuning in. So njengamanje ngihlelo Unokwanda okuyena kobhaleliwe on the show. How are you doing, darling? Ngiyaphila wena njani? Ngiyaphila. You look so nice. I like this outfit. Ngiyabonga. Ngiyayithanda ijacket. Lapha nje ngiyayithanda i-outfit yakho. It's so girly and it's a nice it's giving. Yes. I like the pink as well. Oh ngiyabonga and favorite color wami. Your favorite color is pink? Yes. Well, then I'm hoping umuntu esizengayo la uzothi favorite color yakhe mhlawumbe blue or something because the pink and blue just goes together. So anyways, igama nguSinengwa Kanene and the reason I've asked you to join me here is because there's a guy by the name of Usbu Mate. Usbu says Utawazela from campus well not really campus because being a fundi now but he knows you through a friend, right? Yeah. And he likes you romantically and he would like to pursue a relationship now but manje challenge yakhe ukuthi
he's never really spoken to you and nihlangane nibeke ispace esodwa, so it would be awkward for him to just come and share la, because it's like awungaze lapho usungishela yabo le reaction ubalekela yona nayo ukuthi awu manje usungishela ungijwayelele. So he's asked us to step in as uSelect Africa TV ukuthi simsize azokwazi ukuthi athole indlela yokukhuluma nawe, uzoyichazela yonke into, angizile ukuzomshelela uzoyenza wonke lo msebenzi yena, but mina irole yami la ukuthi nginihlanganise and just bring you together in the same space. Ngiyakuzwa kodwa uthi okay. So he said he knows you through a friend. Can you just guess kubangani bakho ukuthi mhlawumbe ubani ongakhukha up with the guy? Yeah, ngicabanga uMbali. Why uMbali? Yeah, because uyena engeke ngimuze mhlawumbe ekhuluma ngoSibu nje into ekanjalo. Yeah. Usuke ethini yena ngoSibu? Umngani wakhe uMeso, yeah, cathi uyena uMbali omaziyo. Okay. So do you have a boyfriend when singaze siphaphe nje sikula kanti umuntu wakho uyabuya and uzosidubula sonke ngisaba kabi and uzonidubula ngiyadlala akekho ayake how nice. Yebo. Are you looking to date? Are you English noma usingile nje by choice? Awufune isicefe sabafana, awufune lutho nje? Okwamanje bengisingle by choice. Ayibe agilana abafana. Tell me about it. Abafana futhi abanandaba ukuthi umuhle, unemali, nje ephosini. Abafana nje bayihlala behlilize yonke. Usathi he would never do that to me. I've like never been never before. Unyenyi. So ngiyakuzwa mina. Abafana, no why. So do you have a type emfaneni ukuthi makuthiwa kuyenzeka uyadola ufuna umfana kanjani? Yeah, anginayo type nje kodwa maybe dark, abe mude, tall, dark and yes, handsome. Tall, dark and handsome. Skinny as well. Oh. Yabo nje ebe la kuma 20s wakhe bhekele phela ngabe sekuba umuntu engangayo. Well then you would be very happy to know ukuthi zonke lama qualities owabalayo ayamesha uSibu. I think he's tall. I'm not even ngikho sure ukuthi he's the kind of tall you want, but he's tall, he's dark skinned and he's handsome and mncane emzimbeni. So okusho ukuthi already sewamesha wonke. Then in terms of personality? Personality ngifuna umuntu yabo ngoba mina ngingathi ngiphansi yena engasabi phansi mhlambe ngathi kuba high ethi ukuthi but hayi kakhulu. Kanjani manje? Yabo nje yonke into oyibalayo ithi Sibusiso Mathe. Yonke into oyibalayo uyena. So kusho mina nje bangila ngigilethela isolumisi lakho ngigilethele nge3 ngimphithimisa kanje kwena ngamphithimisa. So uthanda ukuphathwa kanjani emjolweni? I mean ngiyazi ukuthi yonke intombazane izothi ngifuna ngiphathwe kweqanda, but what is the definition of ukuphathwa kweqanda kwena? Umfana ozo understand ukuthi ekuphathe kahle uthi umtshela angikho right, hayi uzokutshela ukuthi hayibo awukho right indaba thenga amaphilisi awu kanjani manje. Ufuna noma uthe baby ngiyagula athi pull up nama Nurofen nani. Fike kanje ngithi hayibo nginama angifonela udlile ngithi angidlile ethi awupheke ngani kanjani mangadlile khanda uplan kube konke efikayo. Do you return the same energy mangabe naye ethi akadlile? Yeah, mawuthi ngathi akadlile ngoba okay nje manje kumele ngingenelele umuntu wami phela ngithi egcineni. Love is in the air. So do you have a child? No, nazo. Thank God. That was my biggest worry because uSibu uthe deal breaker yakho umuntu onengane, so he was hoping ukuthi ingane awunayo. I'm so happy that awunayo because you're literally matching everything he said he wants, and lezi zinto athi akayifuni ngazathi nawe awunazo because ngitheme ngikhuluma naye ngabuza ukuthi yini emenza ukuthi akuthande. Wathi you are down to earth, umoya wakho nje uright, uyabonakala ukuthi uyahlonipha even though engeke abe sure phela ngoba mhlawumbe uhlaza, but you look like umuntu ozomhlonipha kwazi simnika indawo yakhe njengomuntu wesilisa. So that's why ngilibe ngi-excited kangaka because zonke izinto oyishoyo zimesha lezi engitheme ngikhuluma naye ngayithika. What are your hobbies? What do you like doing nje nge-spare time sakho? Ngithanda ukubhala nje. Ubhala incwadi. No, angiyona i-author nje kodwa ukubhala yona into engithandayo kahle nje into ey-art. Oh, you're creative. Yeah. Manje uhlezi ubhala mawungabhali wenzani? Yeah, mangabhali ngizilalela music nakhona hayi music ngilalela uMaskandi nje nama girls nje ngithanda ukuchilla nabangani. Going out, yes, sihambe nama girls siyoyiva fani nje into kanjalo nje. Do you drink? Yeah, ukuphuza ngiyaphuza. Okay. Konje what else did I want to ask you? I had a question just now. See, oh yes, I remember. Esikoleni wenza ini if you don't mind me asking? Yeah, I'm doing Bachelor of Arts, ngispecialize with drama. Oh, that's why you thanda. Yes, ingakho ngithanda ukubhala. You creative. Wenza drama and media? No, drama and performance studies. Oh, you just took course yes, drama. How is it? How are you finding it? Yeah, right, but now
high and lows but ke i-right muyithanda nje. Yeah, une-passion. Yeah. Usukunyaka wesingaki manje? Owesithathu. Usuqedile mos. Hayi Are you going back manje. for postgrad? Yes. That's good. That's so good. So what's your favorite thing about drama? You know what? Because maningi modules wanga wakhetha ka arts. Yini nje about drama that was like, okay, this has my heart. I want this. Yeah, acting. Acting. Yeah, yabo. Uzobonga am-actel nje usibu phela mhlawumbe uzofika la uzenze ingelosi kanti mhlawumbe usuya-act. No, angizenzi into engeyona but phela makumele u-act. Usibu ulungile ulunge ngabe usibusisa uzobe sibusisa futhi empilweni yakho. Ungamuhle. Ayike. Okay, so are you curious to see ukuthi usibu kanjani? Yeah, ngikajabula ukumbona. Okay, so let's go and see usibu. Nervous? Excited? Happy? No, ngikho nervous but ngithukile ukuthi why bengakazi ukumcabangele kuleso space ukuthi sengaba umuntu ongang you know. Have you met usibu through umnganakho? Benginoma singakazi uhlangane but bengihleze ngimuzwa ngaye usibu this usibu that nje ukumbona naye but hayi ukuthi abe nami. Okay. Yeah. And umngani mayichaza usibu like umuntu onjani has umbali ever explain to you ukuthi usibu mhlawumbe kanje usibu kanje? No nje hleze ngichaza njengomngani wakhe osami male best wakhe mangithi male best wakhe nje ohleze khona for yena ngaso So how come you've never met usibu if he's best friends with umbali who's also, how close are you nombali? Yeah, siclose sinombali ukuthi nje phela usibu athi bazana kude back Oh, yabo. futhi akahlali nalana. Akahlali nalana kusuke efike. Wena mina usehlala lapha ubengafundi la. Yeah, bese ngafundi naye nje. Okay. No, let's go and check out usibu. I'm hoping everything goes well and all the best today. Thank you so much for coming. Usiphi isikhathi sakho because phela ubunganqabo ngabe uhlele endlini uyayibhalela ama novel uyayifundela uzenzela inkondlo zakwa arts, Yeah, but you nje. took your time and you graced us with your presence. So on behalf of usibu, thank you so much for that. Now let's go. Okay. High five. Sawubona mama. Sawubona. Kunjani? Ngiyaphila namhlanje. Ngiyaphila mina wena njani? Hayi ngiyaphila. Xolise ngokugagameza ngamakhamera ngifike uyabona sengihamba nabantu. Igama lami uSibusiso ngakamathe umzelankatha. Mathanga amahlafu ngenziwe bevumihlabo. Ngikhulume nomngane wakho umbali. Ngathi hayi neze inombolo yakhe yocingo. Bese yabona ukuthi ukuzama phela nami njengensizwe ubeka amagama amabili amathathu kodwa ngaphinde ngathi ngoba phela kuzomela ngiqale phansi ngiyichaza yabona awungazi ngcono ngivele ngikwazi esizweni kanje yabo ngifike nabantu uzobona phela ukuthi ngiserious yabo Ungasizezweni ukuhlula ukungazisa ngisangedwa efonini usonenamba yami. Ngenzela ukuthi abantu bebone ukuthi ngiserious nawe ubone ukuthi ngiserious nawe ngoba umbali ngithe ngicela ngantshela ngempela ngiserious wangithemba umntwana abantu yazi wanginikeza inamba yakho ngesihle engizoxolisela nje ukufika namakhamera kodwa ke okusenhlizweni khona akufiki namakhamera aketho uyabo so ngilethele yona la ukuzokutshela ukuthi ngizwa kanjani ngawe. Uzizwa kanjani ngami? Yeah. Before ngiqhubeke nje mama khona umuntu mhlawumbe ahlekisana naye engengazi. Yeah, bakhona. Hayibo. Kodwa ngoba phela kuthi ithatha esokeni Ayikadlali. abekho. Ayabekho. Okay, manje kwesinye isikhathi uma umuntu uhamba ezweni uhamba ubone yabo mina ngiphumela kwaNongoma ngihlala eThekwini kuthiwe induku enhle igawuliza izweni so I think izizwe zami ikhona la eThekwini la engakubona khona engisasho yabo so ngaqale nje ngibonga umngane wakhe ngekho ngibonge nawe ngokuthi ufike la ngiyazi ukuthi bungathembisisi kahle ukuthi kwenzakalani yabo Ngifike ngingazi ngibizoba kodwa ngafika. yabo wafika so hayi uthiki nje kumina lo sengiqalile ngethiki yabo ukuthi hayi +1 point yabo hey na mama before ngiqhubeke futhi angazi ukuthi unayo ingane. Yeah, ingane nginazo. Zongaki nje? Zo3. Engathi ngigagamelile yazi Ayisho. ngibuza ngoba mina ngazi anginayo yabona ingane so manje sesiqala sokutrenile mama Ulindeni ungenayo ingane usongaka. phela mama sasikhula emndenini engafani yabona ukuthi ngathi ngempela sho
Yeah, so 3. Okay, shuthi ngakimi singasho ukuthi teenage pregnancy is for real. So 3 nje zikhona. Hey. Abafethu abashonga kodwa abashonga abafethu ukuthi ngaba nesimo sengane yabo. Ngoba phela ngeke ngathi ukuphetha naye umbali kodwa bekumele ayisho kodwa lento eqaleni ukuthi hayi uzele lo muntu. Hayi shuthi yena okufihlelile akafunanga ukutshela. Hey, umoya wami ushona phansi ke mama yazi ngoba nabe ngithi uzongizalela indlela ifa kodwa mawusunayo yakweminye imizi. Oh, shuthi wena awumthandi umuntu onengane. Ngisho ukuthi angimthandi mama. Ngithi abathandane bodwa benengane. Oh, bathandana bodwa abaningane. Bodwa benikanga ba right mabebodwa. Mina nginayo ingane yabo. Ehhe. Kube ngina ngabe siyathandana so ngoba sinengane vela ngibe ngeke uzube nankingi yabo. Shuthi ke usazoqhubeka ubheka abangenazi izingane ngoba wena unayo. Nathi sinengane. Ubaba yedwa noma ubaba bahlukene? Hayi ubaba uyedwa. Uganile phela wena. Shoda khona sengishadwe. Kodwa phoma ukuthi unengane zo3 kubaba yedwa kodwa futhi awujoli nilindeni noba ngane waphela. Mina kube nengane zo3 na mhlawumbe ngabe yawo. So wathelwa ngomswane kwamathe le kwanongo. Hayi shuthi angicabangi ngokufana. Ubuye mamazi. Ngempela zo3. Ayikho ngisho neyodwa, akuyona ngisho yodwa. Hayi ngiyadlala. Zungaki? Azikho nje sidala. Serious? Angisathembi ke manje uthi Hayi. ekuphuka no ikupho kukhona. Ake ngeke ngijudge uma ingane zo3. Grant phela igrant how vele yani ugrant kulonyaka ngeke ngijudge. Mhlawumbe nawe usebenzela ngasekhaya uyabona. Mazi khona akunankinga kodwa mina bengingathandwa kube umuntu ongenazi ingane. So zikhona noma zikho. Hayi ingane azikho ukuthi bengifuna ukubona ukucabanga kwakho ukuthi wena ngokucabanga kwakho nje ukephi ngempilo yabantu besifazane. So manje ubona ngicabanga kanjani? Hawu awumthandi umuntu onengane. I-choice yami futhi leyo ngithi. Yeah, i-choice yakhe singesiphikisi. Engekho wrong angithi futhi. Yeah. Ayikho wrong wena ngoba vele. Ngoba nginazo nampela. Urathi ngifuna umuntu engenayo ingane nawo. Yeah, mhlawumbe. Hayi okay mama bengicabanga la ukuthi since sengilethe abantu bamakhamera yabona ngaba khona yini isidingo ngokubona kwakho sokuthi mhlambe ngeke uzungiqhobe namhlanje yabona singaba khona indlela esingenza ngayo ukuthi mhlambe siphinde sibonane makube siyabonana yabo makube mhlambe singaqhubeka makube mhlambe lento engisho uyayithanda noma iqabuka kanje makube uyayithanda singaba khona isikhathi la mhlambe singaye sithi asiphinde sibonane futhi soxoxa kabanzi sibone sayihamba nendlela no manje sibonana. Yeah. Ngicabanga ukuthi since usunenamba yami vele uwayinikwa. Angayidelete mina unginikeze kabusha yabo ngithole kuwena qale phansi. Oh ayazi bengizothi ngoba usunayo mhlawumbe sekuyisikhathi sokuthi uyisebenzise. Okay so mama anankingi. Unayo futhi kanti. Ngina sengizothi awunankingi ukuthi ngiyisebenzise lese ngiyinayo because ngamtshela umbani ngathi hayi ngeke ngiyisebenzise into engizoyenza ngizovela nje mama ngimthathe ngibeke izweni avele kuma TV vele kumabona kude uyabona. Ubonakala uyakuthanda. Cha hayi kanjalo noma bengifuna ukutshengisa nje ukuthi ngumuntu oserious ngempela yabo ngalento engayibona nangalo muntu esifazane ngambona yabo. Oh hayi umusho kanjalo ke ngiyakuzwa shuthi usuyongibhalela. Usuyosebenzisa yona ke inamba wayinika. Kanathi ayikuphathi kahle kodwa lethi nganikezwa le namba. Hayi uthi angiphathi kahle kodwa nanikana inamba yami kodwa ke akusenani ngoba usunayo. Okay ngizoqhubeka kuyona akunankingi. Ya ungaqhubeka uyisebenza uqale uyisebenzise. Ngiyabonga mama ukungihlonipha namhlanje. Nanokuthi uze nje la ebhaki yabona nje ku right. Next time ngizobe sengiphethele amanzi okuphuza ngiyazi le nkulumo engiyisho mhlawumbe ihlala la esifubeni nami nje ngihleli la ngoba vele iyiqiniso yabo. Ngabe ukube nginamanga ngabe ngiyashelelela. Ngaba ngingengizi shona nomngengisi. Kodwa ngoba sungivumelile ngiyabonga mabika dina abantu. Hayibo. Uthi ngambile phela ngiyocheka ukuthi ikonje ubani mabika. Ngathi dina abantu hayi. Cha, konje mama ungapi original? Richards Bay.
Oh, okay. Hayi. Hayi, ngiyabonga mama. Alright. Righty, I'm back here with my lovebirds. How is it going, guys? Well, guy and girl, but Ngizamekile. Ngizamekile. Afana ngizamekile. ngithembile Iyathembisa. lokho ngisho uzofugeqa amagula la. Hayi. Umshayeli ngoyo ona, your Hayi highness. lutho kuseza Oh, kuseza. kuseza. Bengisazondlala nje. Uzabona ukuthi siyaphi. Kuyandlaleka. Hayi kuyandlaleka, ngidlaleka kakhulu. No wonder, sis. How are you feeling? How is your date going so far? Yeah, alright. Ngikhulumile naye. Angikho convinced ngoya wakho. Yeah, ngathi uzothi ya kona. Yeah, alright. Kodwa akayifuna abafuna abantu abanengane. I doubt kube nginayo. Ngabe khona kwaqhubeka nokukhuluma kodwa akayi. When would you date someone onengane? No, nami ngimfuni umuntu onengane. Valid. Buka. Nami abasonto nje basina childless. Na I don't think he was wrong. Uthe unengane again. Yeah, ngithe nginengane kena. Engididise. That was one of the first questions I asked him ngifika la ukuthi hayibo ingane unayo yini because umuntu engize ngaye la akamdingi ke nje ukuthi usazofika be step father futhi on top of washo ukuthi akanayo. Oh, hayi kungcono. Ukuphela ubungekho. So ufika wathi kuyena unayo. Ngifike ngathi nginayo. Yeah, hayi ubonile ukuthi akwehle kahle kuyamlinda. So kusho ukuthi kuba unayo ingane ngabe sekuyi game over. Having to high five my sister. Nice to meet you. No matter phela preference ke preference ayikho into senze uma ungamfuni umuntu onengane benomfuni. Umfuni and ayikho into sikayenza ngalokho. Okay, but besides the baby issue, how do you think Usbu is in person? Does he match the description yambali? Yeah, khona kwakushiwo umbali uyakubona no. Shothi akamqambeli shema umngane wakhe. Yeah, oyikho lokho amchaze khona umuntu oright uya nje uyakhuluma khuleki na uthi akekho phansi uyambo uthi yeah. And ushilo wena uthi awumdingi umuntu ophansi kuze uthi usuphansi. Yeah, mase phansi u2 akuzukuhamba kahle. Kuzoba ngathi khona umuntu owisa isifutho seasp. Uyabona nje. Umoya wami Umbali actually is your biggest cheerleader or advocate or whatever. She advocates for you so much because ngithemba ngikhuluma naye washo ukuthi akakwazi. Sengithembi nawo umuntu engizengala uSibu. Interest like akamazi uSibu but uyasola ukuthi umuntu behind this is Umbali because Umbali normally talks about uSibu. So Umbali unayo umuntu because mawukuthi akanayo kuyomela as a thank you simtholele ukuthi zombhalela mina zombhalela ngoba inkulu kakhulu indima ayidlale kulolu thando lenolusha so kuyadinga ukuthi naye simbonge mawukuthi akakabongeki ngalendlela right. Ya kumele ngimbonge impela mali yabo uyidlalile. So how are we ending eyenuki dates? Have you responded to his request? No, hayi lokho sokuba kimi naye sesiqhubeka sesikhuluma sesichatha. Obengakufiki lapho. Yeah, besingakufiki lapho ke. Ngiyasidinga isikhathi nje. Safuna ukucabanga. Yeah. So you will not be giving a response namhlanje. Yeah, ayindangeke. Okay. So that means now you need to set up a second date. Yeah. But sevumile ke mama Thana. Oh, sevumile second date vele is up for grabs. Yeah. Okay. Vakalokho ke then usiwe ukuthi but kuyathembisa. No, kuyathembisa and I'm hoping first born yakho kuzobe first born yakhe. Nambe ngifuna lokho ingakho indaba engane nizoqala kahle ngonyawo olodwa ndawonye. And masithole ingane ngabe nisahlukana ningasiphoqi ningafana la couple befike easy hambe kahle. Meke kwafika ingane hawu manje yini kade nifanelana nje ningane siyafanelana kodwa futhi sibona. Niyafanelana. Oh, did she tell you ukuthi you are her type? Did you mention that? Ish sengiyaphapha ke. Amhlamsazomtshela. Sengikhiphe indaba ngithi phela sengixoxile nafika lapho. Ngithe mina uthanda abafana abanjani. What's tall, dark skinned, handsome and skinny. Ngathi uSibunje loyo. Ngathi mina umoya bathi ngifuna bena umoya odanga mina. Ngithi mina umabura loyo umuntu wakho. So ukuthi idlalele ingoma kalwa ethi wena umuntu wami. Okay, no, thank you so much for agreeing to be a part of this and Sibusa Kubongisa. I'm hoping ukuthi ke ngoba it's looking good. You're on the right side. I'm hoping ukuthi ukucabanga kwakhe is going to turn into ndaba ukuthi soon. Yeah, you guys are coming back to the show. Seshaya, I have a crush on you reloaded. Seniyashada ke la. Kwenzakalani? Sifuna ukubona ukuthi into yeni hamba yafika kuphi yabo. So let me leave you to it and then ke sengi happy ke ukuthi ihamba kahle. I'm so happy. Nami ngiyabonga ku Select Africa TV. Sizokuseta. Okungiplaga, ngisethe. Date yami namhlanje ihambe kahle. Ngijabulile nokubona usisi, ngijabulile nangendlela ade iphethe ngayo. Yeah, date yami ihambe kahle namhlanje. Yeah, ngijabulile nje ukumbona umuntu ade ngibizile zebengazi ngibize ubani. Ku second date expect ukuthi nje athi ukukhuluma nami yabo. Sometimes bengifile ngathi
ngiyam-overpower ngamazwi kodwa-ke phela ngoba umuntu awuyena ngiya-understand but i-conversation yabo ukuthi iflowe nje kahle. Ya kwi-second date yami bengifisa ukuthi uSibu mhlampe efika afike ama-snacks noma nento yokuphuza just ukuthi yabo ngoba ngiyintombazane ya mase sikhuluma-ke mhlawumbe sobe sesikhuluma nento ezwakala kangcono. Ngiqala ukumbona namhlanje nokwanda ngichazwe ukuthi ish noma bengingiza sometimes ngingasi ngithini ebengibekezelele ukuthi ngcine ngishilo into engifuna ukuyisho nanokuthi umuntu nje I think ungitshengisile uthando ngilibonile nangezenzo ade ezenza so ngithandile kakhulu lokho. Ya into engithande ngosiBushe ukuthi ya uguy alright akathuli ayikho le gap le manikhuluma uzothola usethule-ke anase kumele nithini ya umuntu alright okhulumisakayo. Nokwanda mntakwethu ngiyabonga ngokuthi ufikile namhlanje wahlonipha nabafowethu ade sekungathembi ukuthi mhlawumbe uzofika kodwa ukufika nje kwakho ngokukodwa mina hayi uthe cosolo lenhlizweni yami nawe ungilalela-ke mhlawumbe bengibheda lapha nalapha kodwa nje hayi ngibonge kakhulu mntakwethu sophinde sibonane futhi. Ngizothi mina kuSibu akaqhubeke anyuse yabo ilevel yakhe ezoba la because ngibona ngathi okuningi engikudingayo kuyamesha naye. Kunengoma engiyaziyo ethi one love, one heart. I also want to add young love. So let's get together and be all right. Ngiyathemba-ke na ukuthi emva kwale episode you are all right. This is I Have a Crush on You, and remember it is season 2. Igama nguSinengwa Kanene, but of course if we VIP-ish yasemhlabeni, then you get to call me uAntama 2000. And from us as a team at Select Africa TV, we would like to thank you and give a huge shout out to you for tuning in and being a part of this amazing episode. Ungakhohlwa ukuthi umsebenzi wethu as a Select Africa TV ukuthi sikusethe. Angithi yazi ngihlale ngikutshela ukuthi othe ngikusethe I mean it. So mangabe nawe khona umuntu ofuna ukuthi kuxhumanise naye but uyamsaba, it could be someone you're trying to get with romantically, ufuna ukujola, or maybe you want to be a friendship, you want to build a friendship or shoot a friendship shots platonically, could be someone unambona unebeke ethic right, uyafuna ukusebenza naye, uyafuna ukuba kwi-team yakhe but uyamnqanqa, uyamsaba, mhlawumbe uyahlina, mhlawumbe akangeneki, mhlawumbe awazi uzothini kuyena. Khuluma nathi and we will sort you out. Just write to us on the email address down below and we will pull through for you. But it is a wrap from us for today. So please make sure you also follow us on social media, and while you are at it, make sure you subscribe to this awesome channel right here on YouTube. Ungakhohlwa ukuthena on ama notifications akho so that every time postile ungeke uzuphuthelwe. Hlampeke mawuthena on ama notifications khona okunye ozokubona on the show that's going to turn you on. Ready, and it's a wrap from us as the team. Good night, ulale kahle, love you so much. Ungakhohlwa ukuthi noma ngenzakalani ungalikhohlwa izaza, ngisho likudisappoint aliwa. Athi ngikusethe. Danko.